manje ke sifike kanjani ke la sekuthiwa ke Yes, seziyakhula seziyisifo ke manje. Asize emzimba elokhu nje nembuzweni wakho ke Ntokozo. Ntokozo uma izitho sekuthiwa azisebenzi. Yes. Ingoba yonke le process noma lento ebengisho ayisenzeki ukuthi izifo zezinto seziqhumile. Hawe. Ziyaqhuma kunemithambo emincane elapha ezinsweni. Hawe. Then bese iyabhasta. Ha. Ibhastiswa yini ipressure ekhona mhlambe uno BP awazi ukuthi uno BP awuthathi amaphilisi awucontrol iBP yakho then ilapho ke uthola ukuthi iBP yakho inikeza ipressure kule mithambo emincane then bese iyaqhuma then akusasefeki ke lokungcola bese kubuyela emzimbeni wakho then makubuyela emzimbeni akusawenza umzimba wakho ukuthi uphile usuyagula awusazitholi kahle ukuthi kwenzekelani ngoba lo doti awusasefeki.